Bekanye lezo dino. Bafana, asenze le dino ibe nkulu njengaye uScorpius Rex. Zikuphi zonke izidino zami? Kufanele ngilungise lokhu ngaphambi kokuba bonakalise konke. Ngizocasha lapha. Longulobostrapius. Kwaphila eminyakeni ecishe ibe izigidi ezingama-200 edlule. Inye yesidino sokukhala esadla inyama. Izinsalela zakhe zatholakala eFrance. Sekuyisikhathi sokubuyela emuva. Manje usubukeka umuhle kakhulu. Asihambe. Sekisela ezine Google with Kathela yebo. Ngiyazizwa izidino zikhala. Wow. Lo nguCarnotaurus. ICarnotaurus yayinezimpondo ezinkulu kanye nobuso obuqinile futhi obulula obumenzela lula ukuluma. Isikhathi sokubuyela emuva, Carnotaurus. Asihambe. Sekusele izidino eziyi-7 ukuzithola. Lo nguScorpius Rex. Oh, asibheke eduze. Bekuyidino yokuqala yokuhlanganisa eyake yadalwa futhi ingazala yodwa. Ingumutanti, iyinhlanganisela yezidino ezine kanye nesilwane sokhulu. Iyashesha kakhulu, iyingozi, futhi inezindondwane ezinobuthi emsileni wayo. Ngiyethemba angangiboni. Asibuyelene, wena Scorpius Rex ongathobekile. Le ndawo imnandi kakhulu. Asikhwele lolu donga. Yini leyo? Induku yami iphi? Kufanele ngiyithole induku yami. Angikwazi ukuyithola. Lena yiHerasaurus. Iyidino epla inyama, nakho kufanele ngikafele. Ngikubambile. Bekukucishe ekugcineni. Usuyithoyisa. Hlala lapha ungahambi ndawo. Lo nguPrestosuchus. uPrestosuchus wayehlobene nezinkalankala futhi wayenehlombe elijulile, elide ukuze libambe amazinyo aqinile. Ekugcineni usuyithoyisa futhi. Linda, ngizwa okuthile. Asihambe siyohlola. Lo nguIguanodon, inye yezidino ezintathu ezisele. IGuanodon idla izitshalo. Ungahamba ngezinyawo ezimbili noma ezine. Kulungile sithandwa, sekuyisikhathi sokuyikhaya. Asiye sithole okuningi. Hey, leli supermarket asithathe ikalishi. Ngizogcina induku yami lapha okwamanje. Asihambe siyothenga, asithathe ubanana. Oh, ipeach, ngiyazithanda ipeach. Oh, yini le? Yini leyo? Uzwile lokho? Ngicabanga ukuthi lokho yidino. Asiye siyohlola. Lo nguCuanhanosaurus. Isikhathi sokuguqula ube yithoyizi futhi.
Linda, induku yami iphi? Kwakuwuhlobo lwamadinosaur amakhulu okokuqala, futhi amathambo atholakala eChina. Kuphi intonga yami yomlingo? Khifi. Manqawuse awuzwanga. Kuphi intonga yami yomlingo? Hawu, sengikhohliwe, ngiyishiyile enqoleni yami. Nansi isiphukuphuku. Sekuyisikhathi sokuguqula ube ithoyisi ledino. Asibuyele emuva. Ekugcineni ngingaphumula lapha. Hawu, Nkosi yami. Hawu, ngiyamangala. Lena Isacosuchus. Isacosuchus kwakuyingwenya enkulu yasendulo. Yayihlala emifuleni nasemathibini. Yayinamatheka ancishe abe yi-100 yokubamba izinhlanzi ngisho namadinosaur. Sekuyisikhathi sokukubuyisela emuva. Ashiothatha okokikina. Ifi. Hawu, Nkosi yami. Lena yi-Tarbosaurus. UTarbosaurus wayesondelene kakhulu ne-T-Rex. Amathambo awo atholakala e-Asia. Ekugcineni, konke amadino aqoqiwe. Wow, Dasha, uAlex, ake sibheke ukuthi kuyini ngaphakathi. Izinto zokudlala zamadiniya. Nginohlelo, ake senze lamadiniya amakhulu kakhulu, afane nezithombe ezibaziwe. Ake siqale ngeSpinosaurus. Wehla, kukhulu. Kuphi amadiniya? Alex, gijima. Akhulukazi. Bekunesabisa kakhulu bafana. Maria, zonke izinto zokudlala zamadiniya azisekho. Senza njani manje? Yebo, Dasha, kukhona amadiniya amaningi laphaya. Ake sisebenzise lesi siwandela ukubabuyisa. Asambe. Lena yiBistahiversar. Le dino yayiyingxenye yomndeni we-T-Rex, kodwa yayiphila ngaphambili, futhi yayincane futhi iyashesha. Uhlaka lwayo lwekhanda lwaye nama-lobes nezintaba. Kungenzeka ukuthi yayisetshenziselwa ukuboniswa noma ukulwa kunesabisa. Ake sikubuyisele esikhwameni. Lena yi-Ichthyovenator. Igama layo lisho umzingeli wezinhlanzi. Ichthyovenator yayinamagwababa amabili afana nemikhumbi emhlane wayo futhi yayihlala eduze kwamanzi. Beyengabadobi abakhulu futhi bedla izinhlanzi. Ake sibuyele esikhwameni. Ngihambe phi? Kuphi amadiniya? Lona yi-Neovenator. Igama layo lisho umzingeli omusha. Ngithemba akangiboni ngoba i-Neovenator inekhono elikhulu lokunuka. Ake
Asibuyele esikhwameni. Oh, lezi ziyizinto zokudlala nje. Okuhle ukuthi iyisikhumba sokudlala kuphela, hayi idinosaur yangempela. Isihlehlile esihle kakhulu, kuyamangaza. Oh cha, kuyinto yangempela yeDimetrodon. Awazi, iDimetrodon yayiphila ngaphambi kwama-dinosaurs eminyakeni engaphezu kwezigidi ezingu-298 edlule. Ake simbambe. Yebo, ngiyitholile. Ake sikubuyisele esikhwameni. Oh, cha, lona Yankilosaurus. Ngidinga ukufihla, ngithemba akangiboni. Ungibonile ne. Umsila we-Ankylosaurus wawunenduku enkulu esindayo. Bheka emhlane wakhe, wawunezikwekwe eziqinile ezifana nezikhali zensimbi. Isikhathi sokubuyela esikhwameni. Oh, bheka, lona yiMaiasaura, ngiyaxolisa, kodwa kumele ngikubuyisele. Lena nguBeklespinax. Kusekhona okuningi esingakuzazi ngakho. Ososayensi bathola ingxenye encane yomgogodla walo, lalinamahloka amade emhlane, cishe iyingxenye yesikebe esincane. Thula, sekuyisikhathi sokuhamba siye ekhaya. Ngifuna ukuthola ushukela. Ngiyethemba azikho izidinosaur phakathi. Lena nguSinoceratops. Ngiyaba yidinosaur yokuqala enezimpondo etholakala eChina, futhi okuwukuphela kwayo evela eAsia. Sekuyisikhathi sokubuyela emuva. Bheka, ngumfowenu. Ngizwa idinosaur. Kufanele ibe sendaweni ethile lapha. Sekuseduze kakhulu. Lena nguCeratosaurus. Igama lakhe lisho iguana enezimpondo. Bheka izimpondo zakhe. Kwehlisa umoya. Lalinempongo esifana nesedragon. ICeratosaurus yayinomsila omude, ogobile futhi onamandla, ofana nowecrocodile. Masikubuyisele esikhwameni. Bheka, nansi idinosaur yangempela, iDiplodocus. Igama layo lisho ubhontshisi ophindwe kabili. Bheka umsila wayo omude kakhulu nomlomo wayo omude. Yayidla izitshalo, ibhunyela amaqabunga. Angithandi ukudla amaqabunga. Kukhulu kakhulu, ngizoyinika uMaria. Dash noAlex sidinga ukuthola idinosaur yokugcina. Bheka lezo zingane. Kodwa lokhu akuyona idinosaur. Kungabe idinosaur yokugcina ikuphi? Ingabe lokhu yidinosaur? Cha, kuyicrocodile.
Masiyijikise le dino ngokushesha ngaphambi kokuthi isibambe. Dasha, Alex, wozani, sithole idinosaur yokugcina. Kwenzekile. Halala. Asihambe siye ekhaya manje. Ngiyayithanda iqoqo lethu lezidinosaur. Lokhu kupholile kakhulu. Isikhathi sokudla, Indominus Rex. Nom, nom, nom. Isikhathi sokudla, Allosaurus. Nom, nom, nom. Dasha, Alex, iStegosaurus yethu incane kakhulu kune-Indominus Rex ne-Allosaurus. Nginombono wokuthi singayenza kanjani ibe nkulu. Kuyini? Dinossauro. Iho, izidinosaurus zethu sezikhona yonke indawo. Kumele ngithole induku yami ngaphambi kokuba zibhidlize indlu. Yileyo iStegosaurus. iStegosaurus yayinamaplathi amakhulu amathambo emhlane wayo. Yebo, kuyasebenza. Asibuyisele iStegosaurus endaweni yayo. Ngithole isidinosaur, nginike induku. Lena yallosaurus yahlala eminyakeni eyizigidi ezingu-150 edlule. Igama elithi Allosaurus lisho isilwane esahlukile, ingesinye sezidinosaur ezidla inyama ezaziwa kakhulu. Yebo. Ngikutholile. Asikubuyisele. Lena yiBajadasaurus. Akekho owaziyo ukuthi kungani bedinga lezo spikes. iBajadasaurus iyona enesimo esingajwayelekile kakhulu kwedinosaur. Asibuyeleni, Bajadasaurus. Uyibonile leyo. Oh, lena yiSpinosaurus, ebizwa ngegama ngenxa yomgogodla wayo omude u-7ft. Yaphila cishe eminyakeni eyizigidi ezingu-100 edlule. Yebo, ngikutholile. Asikubuyisele, Spinosaurus. Uhoa, lena yiCriposuchus. iCriposuchus ayisiyona idinosaur, kodwa icrocodilian enkulu eyashabalala. Kulungile, asikwenzeni lokhu. Yebo. Ngikutholile, Criposuchus. Sekuyisikhathi sokubuyela emuva. Wow, lena yiParasaurolophus, le dinosaur idume ngecrest yayo ende. Yebo, kusebenze. Kulungile, Dino, asihambe. Ziphi izidinosaur hawu nansi? Bheka lawo yiPterizinosaurus. Igama layo lisho isilwane esinamakhala amade ngoba yayinamazipho amakhulu angafinyelela ku-3 feet. Yeeks!
ngikutholile. Asihambe. Uyizwe leyo, ivela egumbini lokuphumula. Ngizobuyela kuwe ngomzuzu. Yini, futhi awukho umqondo. Lo nguMosasaurus. IMosasaurus yayiyisilwane esiphambili olwandle, kodwa yayingeyona idayinaso, yayiyisilwane esikhulu sasemanzini. Asikungenise ngaphakathi. Yini enye futhi? Wow, Triceratops. Igama layo, i-Triceratops, lisho ubuso obunezimpondo ezintathu, ezimbili ezinkulu ngaphezu kwamehlo nenye encane empumeni. Yayikhulu, cishe ingamamitha angu-30 ubude, amafidi ayi-10 ukuphakama futhi yayisinda amathonya angu-12. Ngilitholile i-Triceratops lakho, asikubuyisele endaweni yakho. Yini, ivelaphi? Uhoa, pterodactyl. Bewazi yini ukuthi ama-pterodactyls awadaidinos empeleni ayizilwane ezihuquzelayo ezindizayo, zingezelinye iqembu elibizwa ngokuthi ama-pterosaurs. Asikubuyisele. Uhoa, kungu-Brachiosaurus. Wow, umqala omude kangaka u-Brachiosaurus. Wayengadla amaqabunga emithini efika kumamitha angama-40 ukuphakama lapho ezinye izidayinaso zingakwazi ukufinyelela khona. Yebo. Ngiyakuqonda. Yini uyizwile leyo? Lo nguIndominus Rex, idayinaso eliyinganekwane, hayi idayinaso yangempela. Oh. Inobuthi obubulalayo obufana namandla, ubuhlakani, ukufihla imibala nokufihla okushisayo. Asikubuyisele. Longutrex. Siza. Enye futhi. Baleka Alex. Ngiyabona enye futhi. Steffi, Ningakhathazeki bafana, ngilapha ukuzosiza. yebo, siza thina, shesha.
Ngiyabonga, Steffi, lolu bekunguzingela oluphume ngenhlanhla. Akukho okukhathazayo, asibuyele ekhaya. Bafana, asisazodlala ngobukhulu bezidayinaso, kulungile. Oho, yebo. Linda umzuzu, uBrachiosaurus ulahlekile. Ngicabanga ukuthi ngiyikhohlwe ngaphandle. Oh, che. Hawu bo, ozikhohlakali basendulo.